Uyabonelelwa. Uyabonelelwa. Hallelujah. Hayi kuyabonelelwa Nkosi yami. Hallelujah. Kuyabonelelwa. Mase sifikile. Siyabonelelwa. Sibonelelwa nakwizinto ebesingaqualify kuzo manje. Awukwazi uyazi uThixo ndiyayithanda inceba yakhe. Inceba yakhe ithi ungafanelanga unikwa lento kodwa uvela unikwe nje. Hallelujah. Esingobani nake thina. Athi umbhali bonana uthando lungaka. Asenzele lona uThixo uyise. Olokuba sibizwe ngoba singabantwana bakaThixo. Hallelujah. Sithandiwe ezulwini. Oh Jesus. Noba ihlabathi lingasirejecta kodwa khona la sithandwa khona. Kukhona la impilo yethu icontrolwa khona. Hallelujah. And la impilo yethu icontrolwa khona yila sithandwa khona. Ungasabi nandaba nokuthi awobani abangakhulumisi obani abakhulumisayo. Asingabantu kodwa sibuya ngabantu. Hallelujah. Ezoqala ezasezulwini. Eza la emhlabeni ezesibili. Kule favor yezulu. Engazi ngoba wena uqualify. Ngoba ndithi kuwe besingento kodwa wafike wasithatha elithulile wasibekela la abesethi umhlabelelo unguthathe down wanibeka high wanethu umuntu ubeka koso uniphumelelise. Thank you Lord. Ungithathe down mina Ungithathe down kodwa ke bengi lutho wanibeka high wanethu umuntu asiphumelelise mani engabukanga nokuthi singakhi impi ezisihlaselayo. Ngiyamthanda kodwa uJesu. Umusa wakho umengona phakathi. Hallelujah. Awuyangenelisa mina. Ngizizwa ngithelele manje. Hallelujah. Uyabona njengoba nginoJesu ngizwa konke kuhamba kahle. Hallelujah. Ngizwa konke kulungile. Jesus. Ngibona ndithathe ensikelelweni. Hallelujah. Basithandiwe. Sabonelelo. Jesus. Ngezinto abantu abangeke bakwazi usibonelela ngazo. Hallelujah.
Malibonga igama lenkosi. Hallelujah. Allow me to take this time to greet my pastors. Bulise nomama bami la, abafundisi kunye nabadala bami. Jesus. Nomama bami la, nolutsha Nkosi yami. Abanye bangakwazi ukuthelela abasebancane abantwana, i-worship team. Mbulise nodada abasincedisa ngapha emaqhosheni egameni likaJesu. Sibonga kakhulu siyakhothama. Hallelujah. Awu wase wamuhla uJesu. Hallelujah. Walunga uJesu ebusuku. Jesus. Ezokwenza umsebenzi. Oh walunga uJesu. Hallelujah. Ezokwenza Oh, umsebenzi. Jesus. Wadlalwa phansi. Kwahlelwa khona. Wadlalwa phansi. Dale phansi kanjalo. Kwahlelwa khona. Kwakhitshwa yebo. Kwakhitshwa khona. Ngempilo yami. Ngempilo yami. Wahlalwa phansi yebo. Wahlalwa phansi. Wahlelwa. Wahlelwa. Kwakhitshwa yebo. Kwakhitshwa khona. Nkosi yami. Wahlalwa phansi yebo. Wahlalwa phansi. Wahlelwa. Kwakhitshwa yebo. Kwakhitshwa khona. Impilo yami. Thank you Lord Jesus. Ayi uyabona nje seliqedile izulu. Sithahlangana nazo izulu labe seliqedile. Hallelujah. Jesus. Abeseketha ngeke ngishiye nizinketha. Hallelujah. Wathi ngiyocela kubaba azanike omnye umthetheleli. Ayohlala nani khona phakathi. Lewethu kunalo sihamba naye. Igama lakho umoyingcwele. Hallelujah. Othi bengakuthethisa abantu avela akuthethisa. Oh, Jesus. Athi abantu bengafuna ukuthi ephambili akuse phambili. Hallelujah. Phakathi kwakhe kunamandla. Jesus. Uyasenergize everything. Hallelujah. Bese lithi iBhayibhile labathembela ngoJehova bayahlaziywa emandleni. Jesus. Inkinga lithi iBhayibhile bayonyuka njengokhosi. Bayondizela phezulu ziyobe zikhona inkinga kodwa ngeke sibenzakalise. Hallelujah. Ngiyacabanga uShadrach noMeshach noAbednego babesithi baqeda ngabo. Kanti abazi ukuthi izulu lifuna ukwenza ishow off. Kunezimo la uNkulunkulu akuyeke ukuthi ungene kuzo kanti ufuna ubukisho. Oh, Jesus. Ufuna ubonisa abantu amandla. Hallelujah. Yabona mina uSilas noPaulos besejele. Kodwa in the midnight sazama izizwe. Hallelujah. Wakwenze njani? Jesus. Uyagama uThixo. Hallelujah. Uyagama Oh, uThixo. Jesus. Uyagama uThixo. Hallelujah. Avela. Jesus. Hallelujah. Oh, Jesus. Ufuna uba udincede. Ngeke ukulibazisa. Hayi. Kodwa ngithanda into enye. Lokuthi isimo singabikho. Hallelujah. Ngoba siyakholwa sibakhona isimo. Kodwa sikufikela uhleli kuphi? Jesus. Hlala nikumi. Hallelujah. Dize namhlale kuye. Oh, Jesus. The moment sifika isimo sifika uhleli kuye. Hallelujah. Kunamaphilasi. Esithi isimo sifika njengestorm. Ubona irufu zabanye abantu iqethuka bebackslide. Umangale kwenze njani? Uthi baba mina bekenzeni ngangakukhuliseka. Athi ngoba mina nginawe. Oh, Jesus. Ngoba wena uvele wahlala
besikhona zingakususa kodwa wangasuka Hallelujah. bekulinda isikhathi esifana nalesi. Oh, Jesus. Hallelujah. Kunesikhathi la sithi besihamba khona noNkulunkulu kahle kodwa mase kushintsha kuvela inqwithela Yeah. sifuna ukumkhanyela uJehova. Jesus. Hallelujah. Kanti uJehova simkhanyela ngexesha lirongo Hey. ngoba simkhanyela ngexesha lokuvela kwakhe. Jesus. Ukuhlala naye isimo sisenormali abengathi akekho mawuthanaza bengathi akaphendule Hallelujah. mawuthi uyathetha bengathi awuvakali kanti awulinda isimo Jesus. sithi unyusa iwave kancane. Yeah. The moment iwave yesimo inyuka aphakame, the moment ephakame esitulweni sakhe sobukhosi onke amadolo ayakhothama Hallelujah. asemazulwini ayakhothama Jesus. awabasemhlabeni ayakhothama Hallelujah. komhlaba ayakhothama Jesus. bese kubamba Yeah. abambe ngesandla ahambe nawe Oh, abeseketha umbhali sithobeni ke ngoko Hey. phezu kwesandla esinamandla Hallelujah. asukane badoda Oh, Jesus. ayona disinethayo lizwi Hallelujah. ayona disinethayo lizwi Yeah. masithetha ngezwi likaThixo sithetha ngoThixo Jesus. kange bekhona izwi ngaphandle koThixo masithetha ngezwi likaThixo sithetha ngoThixo ilizwi elinguThixo namhlanje ebusuku Hallelujah. uzolungisa aphinda anike futhi namhlanje Oh, Jesus. wakhathazeke Yeah. wakhathazeke khona into izwi elikubekele yona. I believe and I declare my life will never be the same again. You know, when you say that, I'm a demon ayantantazela because akayazi lento yaziyo. Usathane uyakakela. Hallelujah. Usathane akakwazi ubona into ngaphakathi kwakho. Kodwa usathane ubona iactions zakho. Abesebona ukuthi kunento eyikhulelwe. Kunento yasezulwini eyikhulelwe. Abona imoves zakho. Abona ubufakazi bakho. Abese create amademoni. But if you declare and decree uvala umnyango usathane akakwazi ukuphawula usathane akakwazi ukuvula because you have declared in the name of Yeshua the Christ. Hallelujah. Isimo sine language yaso mntasekhaya funa singaphazamisi kune language yesimo esithi mase sifika sikubonisa izinto ezingekho kube ngathi sikhona. Isimo mntasekhaya mase sikufikela sifane nomuntu afikelwa abantu bezomthebula ebusuku laba bantu azobabona yedwa abanye abantu bengababoni. Ngithi kuwo makhelwane bakhe abasibona isimo obhekene naso. Ithomi zakho azisibona isimo obhekene naso. Umndeni wakho awusibona isimo obhekene naso. Kodwa into ebalekile ukwazi yini source yosizo lwakho uma isimo sesiphetha. Ngiyophakamisela amehlo ami esintabeni usizo lwami usizo lwami uvela akavumanga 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 unyawo lwami
usiso Jesus usiso uvela ungawabhekisa amehlo wakhe ebantwini bayokulaxaza ngesikhathi udesperate kakhulu. Abantu bayasibheka isimo abangakusupporta kuso. Makuvela isimo ubona isupport ebantwini funeka wazi mhlambe leso simo leso asikabi phezulu kakhulu. Uma nje sike sathi ukuthi xhaxhe ukuphakama nithi nithandaza nihlangene niye ukuthandaza kungekapheli no 5 minutes engathi kwi-atmosphere ku dry. Bayashintsha bakujudge benze njengaloko benza kubaba uJobe. Ungaxhomekeke ebantwini. Haleluya. Ungaxhomekeke ebantwini. Banakhetha lokubhekela abantu. Andazi xa seyimpilo yakho uyakishe kubo ababhekela kuyokwenzakala nempilweni yakho. Amehlo akho angehlukane noYesu. Lethi iBhayibhile wabhekisela amehlo uya uYesu ngoba nguye imbangi nomgqibelelisi. Naba bangakhuluma, naba bangajaja, naba bangasama ukubulala, naba besama ukuvimba indlela yakho, uma amehlo akho uwabhekise kuye. Haleluya. Ayosala bemanga lethu kudlule kanjani abantu ababhekele nalesi simo abadluli udlule kanjani namandazi niphunyuke kanjani namanje ngisho kunesimo yasekhaya ukusibhaka sodlulile ukhona ubuthandaza kodwa ubusongazi ukhona la uthandaza ufocusile khona kodwa kuba nesikhathi sokuthi manje sinengithandaza ngoba ngisazi ukuthi umthandazo isikhiya but akhona ngiyibona kahle kodwa ngiyafohla ngomthandazo. Haleluya. Uthi uyabona sodlulile ingase kuqhamuka khona nomhlabelelo uthi namandazi niphunyuke kanjani namanje ngisho namandazi andazi niphunyuke namanje dishamangela namandazi andazi yebo namanje dishamangela namandazi andazi niphunyuke namanje dishamangela namandazi ayandazi niphunyuke
samangele andazi nibunyuke awunamandla samangele ngisho noma ubhekene lesimo ubhekene naso ukhona la ke wakudlulisa khona umane libaleka uma sekunyuka kakhulu kodwa lalela ngikutshele namhlanje ngifuna ukukhuluma ngezinto ezincane bese sithandaza uthi kuMunkulunkulu mntanami eyona nto ingamandla ikhona Jesus. ekumele ngabe sibenefita kakhulu ngaphezu kwendlela esibenefita ngayo uthi kunezinto ebekumele ngabe izona esisebenzisayo ukubenefita ngaphezu kwalokho esibenefita ngakho yebo siyathola yebo masifika kuye siyalungiselwa yebo masifika kuye siyaphakanyishwa uthi kodwa kunalapho esidinga ukuhlala khona the moment senza zonke lezinto sibe sisenza hleli khona ngicela ke kafushane ke sibaleke siye la ngiyabulisa kwakhona egameni lika Jesu ngiyabonga kakhulu I don't want to lie sizongena nje kulokhu kancane bangcwele ngizonikhulula nje kafushane ngiyacela ningakhathazeki soqala lapha encwadi kaMatthew egameni lika Jesu soqala lapha kwincwadi kaMatthew egameni lika Jesu incwadi kaMathewu ngiyacela nje osayifumene uzosifundela lapho incwadi kaMathewu chapter 6 verse 10 only verse 10 then ngicela emva kwalokho bese ongilungisela futhi incwadi kaLuka chapter 12 verse 31 only. Yes. Ncwadi kaMateyu chapter 6 verse 10. Yes. Mabufike ubukumkani bakho. Makwenziwe ukuthandwa kwakho nasemhlabeni njengokuba kusenziwa emazulwini. Verse 11. Siphe namhla isonka sethu semihla ngemihla. Usixolele amatyala ethu njengokuba nathi sibaxolela abo banamatyala kuthi. Ungasingenisi ekulingweni. Sihlangule enkohlakalweni. Ngokuba bubo bakho ubukumkani namandla nozuko kusekuwo amaphakade. Amen. Amen. Sicela ke ngokumamama uphinde unibalekele lapha kwincwadi kaLuka chapter 12 verse 31 only verse 31. Yes, chapter 12 verse 31. Yes. Yes. Luka chapter 12 verse 31. Yeah. Verse 31. Funani ubukumkani bukaThixo nina. Yo. Jesus. Funani. Oh Jesus. Yo. Funa uthetha ngale ndawo ethi funani. Jesus. Funa la ndawo ethi funani. Hey. Bana ufuna ubukumkani bukaThixo. Jesus. Kugcwele abantu abafuna into zomhlaba. Abafuna ubukumkani bomhlaba. Hey Jesus. Kodwa namhlanje ndifuna sifune ubukumkani. Jesus. Oh God. Oh, thank you, Jesus. Oh, moyingcwele. Oh, Jesus. Funani. Jesus. Funani. Oh,
indlela endlela nihambayo funani ningafuna ukushesha ukuphela funani into engapheliyo funani awuphinde mama lapho ku-31 funani ubukumkani bukaThixo nina. ngifuna sizwe ukuthi kuyokwenzakalani mase sifumana zona Zaye zonke ezo zinto ziyakongezelelwa kuni. ezi uzifuna kuqala sokongezelelwa Jesus. masisuse ezogqibela singasibeki phambili sithathe ezoqala sibeke phambili bese kulande funani angazi namhlanje bangapha abafuna ubukumkani bamazulu ngoba ngibona sigcwele kakhulu sifuna into zomhlaba kodwa ngifuna abafuna ubukumkani basezulwini oh haleluya ya imfihlo engiyitholile nathi mntasekhaya ngicela ukukisa kancane imfihlo engiyitholile ngenkathi bethu abafundi bakaJesu Nkosi sifundisa ukuthandaza bebengazi ine right bebengazi ine wrong ekuthandazeni bebengazi ukuthi singaqala ukuthandaza sithini kodwa the major thing the major prayer the major sentence uJesu ayikhuluma eqala bawethu osemazulwini mabufike ubukumkani abathandazela bufike ubukumkani because now ithi imfihlo mase kufika ubukumkani ngoba into engiyayidiscover la ukuthi mase uthola ubukumkani usuthola ipackage uthola ipackage yasezulwini ipackage yasezulwini iphethe izinto ezidingwa nguwe emhlabeni ubuchuma ngokwasemoyeni ubuchuma ngokwasenyameni nento zakho ziyabiyeleka ngoba ubukumkani bamazulu buzisa lanto uThixo akudalele yona. We need to pray for spiritual alignment. We need to go back to the source of prayer. Simasesthandaza singathandazela izinto eziningi kodwa stand up ubukumkani thy kingdom come ubukumkani bakho mabufike Nkosi sisasemhlabeni ukuze kubonakale amandla osuku lwakho. Jesus, hallelujah. Bekazi uJesu wathi ithani bawethu osemazulwini ubukumkani bakho mabufike bangakho abathandazayo bengacela ukuthi bufike ubukumkani oh shayena bangapha abathandazayo mhlambe bangamgqiba no 1 hour mhlambe bangamgqiba u30 minutes kodwa bengaceleli ubukumkani haleluya bufike la asekufika ubukumkani ziyajika izinto ngoba ubukumkani nebukaThixo kune original plan of God about your life kuke kwenzeke uthandazelita uThixo akakumiselanga yona awufumana ubukumkani haleluya sonke ziya edition kune edition kunezinto abantu abangeke bakunike zona kodwa uma sawuthola ubukumkani kunento ezikulandelayo that's why you move with David and surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. I will cry. Shataba. Oh, la makasoperiatas. Ay.
Ngifuna abantu abakhulelwa ucapacity wakufuna ubukumkani bukaNkulunkulu. Ngifuna abantu abakhulelwa ucapacity wakufuna ubukumkani bukaThixo. Ngifuna abantu abakhangela isource of blessing, because the kingdom of God carries all the blessings, all the needs, all the things that you are in desperate for. Inkinga unkonqozo emnyangweni orongo. Bese kuba ne-struggle. Mangale Nkosi kwenze njani ngiyakokotha. Angize ngivulelwe kulokhu kwenze njani. Kanti usakokotha kwi-dimension erongo. Kune-dimension ye-kingdom of God. La sithi masithanda zakhona. Luvula ukako. Bese singena ngaphakathi. Shut of us. The moment singena ngaphakathi sekushintsha izinto. Abathe kungena kulamnyango bese kungabikho into ethekayo. Hallelujah. Abathe ungene kumnyango we-kingdom of God by your spirit bese kungabikho manifestation. Oh Jesus. Namhlanje funa abantu abathi Nkosi ngilambile nginxanelwe ubukumkani bukaNkulunkulu. Ngiyazi Nkosi into